Sawubona, sawubona. Yebo, yebo ndodana, njani? Yebo, yebo. Ukangcono ngakuthola ukhona namhlanje, benginesicelo la sokuthi Thini, khehla lami, thini? kancane mina ngithuba. Hayi, khuluma ngilalela. Oh yebo, angabe ngisananaza. Isitori sami sithi Ya mfana. Thando mfethu, ngilimalile emjolweni, abanye ba-happy, wena ungajabula mungaphuka inhliziyo ka-30. Inkinga yakho namawala mazi umuntu uma umthanda, ngoba uzosukela uhlanya mase uyasangana ekhanda. Thando, sengiyakusaba njalo uma ngithola umuntu uyahamba, lutho ukulasta, ngaze ngithini ngoba nemali ngiyayifaka. Yazi inkinga yeni lena, nina manje seniyangithenga, kanti mina nje ngumoya ohlala eceleni kwanembeza. Nami ngangisenkenqeza inhliziyo engathi ijojwe ngameva, kwakubi ngempela ngawe Thando, ngabanjwa ngihenga, kholelwe kwena bangihetha, sengizima manje ukukuthemba. Thanda ngilwe, ngikhuluma kahle, musa ukuthi ngiyathetha. Musa ukuthanda ngenhliziyo kakhulu, uthanda ngomqondo mase uyayithulela, ubuke uyekele ukuba nomlomo, ungaba namancoko, uvala umlomo engathi ufaka isifonyo. Bheka izenzo zakho ngoba ukulokhu uxeka mina isono. Kodwa Thando mfethu, manje ungenza nje njengotshwala, manje nawe ukhetha ukungijikela eswini. Angisayingeni indaba yakho, ngathi awazi nokuthi sithini, and ngathi kumele uyeke ukuthandana nama-slay queen. Hey, ungazazi ukuthi ufuna ukuthini, hey hey, vele uhambe la, yes, vele uhambe la, ubuye mase uzazi ukuthi ufuna ukuthini kumina. Aha mani, maola yani.